Sanibonani bafethu. Ninjani niyaphila? Asiphileni bafethu. Umfoka Mkhonzo nibingelelayo. Ngithi ake ngizodlulisa lo nangumlayezo oqondile no straightforward la ukuthi empeleni ukukhumbuza nje abantu ukuthi njengoba sila kumkhonto wesizwe phansi kumele sihlezi sikhumbuzana njalo ukuthi i-MK Party yasungulwa uPresident Zuma. Njengoba yasungulwa uPresident Zuma nje, uPresident Zuma uyena commander la ku-MK Party. Kumele sihle silosikhumbuzana ngaso sonke isikhathi. Noma ngabe singeke sikusho lokho, mhlambe kuyohamba kwenza ukuthi abantu abaningi bakhululeke ngokweqile la ku-MK Party. Angiyena umkhulumeli we-MK Party njengoba ngila. I'm not a spokesperson of the MK Party, but I'm a member of the MK Party. But kumele ngikucacise lokuthi first, I'm the follower and a believer in President Zuma. So kimi njengomfoka Mkhonza into eza kuqala uPresident Zuma bese kuba second i-MK Party. Ngifuna ukwenza kube clear lokho kubantu ngoba mhlawumbe kunabantu abanga understand ukuthi mina njengomfoka Mkhonza ngubani. First, ngiu-President Zuma's follower, and then second, ngiyi-member of the MK Party. Into ebaluleke kakhulu kimi uPresident Zuma, and then bese kuba i-MK Party. Angazi ukuthi mhlawumbe abantu ba-clear baya-understand lo. So into engifuna ukuyidlulisa ke ukuthi ama-statements amaningi enizobona ngiwenza la kule channel, noma uma ningabuyela emuva nibheke ama-video wami ngenza ama-statements la kule channel, fanele kube njengamanje niya-understand ukuthi umfoka Mkhonza kahle uyi-supporter kaZuma, President Jacob Zuma, bese eba yi-supporter ye-MK Party. Niyayizwa leyo nto? Lokho akuyona imfihlo futhi ngezingisi akuyona i-secret. Niyayizwa leyo nto? Ngifuna ukuthi abantu bathi mabephawula ngami njengomfoka Mkhonza babe be-clear futhi be-understand ukuthi ngila ngizo-support i-MK Party ngenxa yokuthi upresident wayo no-commander wayo uPresident Zuma. Ngifuna ukuthi kube clear lokho kuwo wonke umuntu. So uma ngabe uPresident Zuma ethi yilokho akushoyo nge-MK Party, mina ngaso sonke isikhathi ngizolandela lokho. Niyayizwa leyo nto? And i-decision le engayenza from the beginning. Akekho umuntu mina owangiletha ku-MK Party. Akekho umuntu owangimotivate ukuthi ngijoin i-MK Party. Akekho futhi umuntu owanginxenxa ukuthi ngibe yi-member of MK Party. Ngazithathela isinqumo nje. Wathi uPresident Zuma mayenza i-decision nesimemezelo sokuthi uzovotela i-MK Party, ngathi mina ngizolandela lokho okushiwo uPresident Zuma. Mina kekho nje ongaqhamuka la azothi umkhonza nje wanimbona nje mina owamnxenxa noma owambonisa noma owamdriver ekutheni abe yimember. Akekho noyedwa. Ngazenza inqumo, ngiyazenzela. Fana nale channel le eningibona ngikhuluma kuyo, i-channel yami le. I-channel yami njengomfoka Mkhonza. So futhi ngakwenza ngamabomu ukuthi ngiyibize ngegama lami ngithi Mfoka Mkhonza TV and podcast. Akekho owanginika leyo guidance noma owanginika leyo mbono noma owangeluleka ukuthi ngiyibize ngale. Kwaba nje isinqumo esenziwa yimi leso. Ngifuna ukucacisa nje izinto ezifana nalezo la ukuthi konke enikubona kwenzeka le channel le
akukho oku-influensayo ngaphandle kwalomuntu enimbona ekhuluma kuyo. Whatever video enizoyibona la, whatever advert or whatever enizoyibona yenzeka la kule channel, promotion and so ever, i-decision yami ngingedwa. Akekho ongilawulayo, akekho futhi ongi-influensayo, akekho futhi ongifandayo. Funa ngikusho nalo, akekho oyifanda yale channel njengamanje. Akunafanda yale channel okuwukuthi mhlawumbe influence izinto engizisho la. Kho mali engiyitholayo la, kho ma resources engathi ngiwathola from who, akukho contract engiyisayinile na anyone. Le channel lena nje yi-channel purely Mfoka Mkhonza, 100% Mfoka Mkhonza. Niyayizwa leyo. So uma ngabe ningizwakela ngikhuluma izinto ngithi ngizokhuluma ama-statements e-MK Party, kusuke kungekho umuntu othile we-MK Party, even oyi-official e-MK Party engisuke ngimkhulumela. Cha, ngisuke ngizikhulumela mina based on i-belief yami enginayo ngo-President Zuma engimsupportayo. Uyayibona? So if uPresident Zuma engathi izinto ezithile angingazikhulumi la nge-MK Party, ngizoyeka ngalelo langa ukuzikhuluma. Uma engakasho President Zuma ukuthi angiyeke ukukhuluma izinto ezithile la nge-MK Party, ngizobelieve ngikholelwe ukuthi shothi kusahamba kahle uyayivumela izinto engiyishoyo la. Yiloko nje ngikushoyo. Ngifuna abantu babe clear nje ukuthi ngiyazi abanye sebavele beshilo bathi ngumkhovu kaZuma. If kuwukuthi iloko abakubonayo is fine, as long as mina ngikhululekile ngokuthi yonke into engiyisho la yinto esuka kimi nengikholelwayo, is fine. Sengingamane ngibizwe ngawo umkhovu kaPresident Zuma, but ngiyakholelwa kuPresident Zuma, is not a secret. Nginezizathu zokuthi ngibelieve kuPresident Zuma, and it's not into eqale namhlanje. Ngihlezi ngikuveza la ukuthi ngiqale ukuba iPresident follower kaPresident Zuma ngoJune 2005. June 2005 ngiqale lapho ukuba umlandeli kaPresident Zuma, the day he was released from his duties as Deputy President of South Africa in June 2005. That's when I started following President Zuma. That's when I started doing a research ukuthi who is Jacob Zuma, what does he stand for, and then ngathanda izinto eziningi from lapho ngamlandela. Kekho owayengifundisa phambi kwami, uthisha phambi kwami engifundisa ngoZuma. Ngazifundela mina, ngazenzela ama-research ami ngoZuma from lapho kuze kube namhlanje. So yonke into enizoyibona nje ngiyikhuluma la, noma ningabheka konke ama-video wami kuyemuva engiye ngiwa-uploada kule channel, bengilo ngikhuluma nje ngoZuma. I've been consistent ever since ngaqala le channel. I've been consistent even before le channel ibe khona. Mawungabheka even kuma-Facebook comments wami, kuma-statements wami, abangaziyo nabaclose nami, who've been my friends ko-Facebook nakuphi kuphi lapho ngikhona, bazokutshela ukuthi this man has been a follower, a staunch supporter of President Zuma. Ngikaze ngishintshe futhi angizoshintsha nanini soon ukuthi ngisupport uZuma. Kuyokwenzeka mhlawumbe ngelinye ilanga, kodwa kwamanje ayikho neyodwa into njengamanje engibonisa ukuthi ngisazoshintsha kuloko. Ngimile kanje. Inhloso yami nesifiso sami ukuthi futhi ngife ngisupport uZuma. Yiloko nje. Ngithi angizidlulisekele statement. Ulaba ke for example kule video yami engigcine ngayo kwi-upload la ekhuluma nge-Immigration Act, bathi ngikhuluma nonsense and everything like that nge-MK Party. Ngicela ukuthi uyilalele le video from start to finish bese uyakhomenta, because kwesinye isikhathi omunye ukhomenta nje ngenxa yokuthi ubona i-caption ethile ukuthi ngiyithe kwi-video yami. Ungabuki i-caption kuphela, ungabuki i-title ye-video yami bese uyakhomenta ungangilaleli. Ngilalele kuqala
bese kugcineni masuqedile bese uyakhomenta. Lokho kubonisa ukuthi unomqondo ohluzekile la. Uzokhuluma into oyizwile. Ngoba mawuzovele ngithi ngi-uploada nje ivideo so uyakhomenta ngizibuza into eyodwa ukuthi ngoba le video u30 minutes usungilalele nini? Uzomunye athi hayi ngithe nje mangikulalela uvula umlomo in the first 30 seconds or minute ngase ngiyaconclude ngabona ukuthi ukukhuluma nonsense. Okwakho lokho ngeke ngisho lutho futhi ngakho. Yayibona? Ngeke ngisho nix ngaleyo nto leyo. Okwakho ukuthi awulalela ngevideo yami ubuke nje isihloko wasuyaphawula. Can't do anything ngaloko i-decision yakho nawe. So abantu abafuna ukungizwa ukuthi ngithini ngicela abalalele ivideo ngayinye ngi-uploada la bayiqede bese bayakhomenta. Uyabona? Ba-apply their mind kulento engiyishoyo. Because kuphokopho ukuthi ungazo analyze ivideo ungangizwanga ukuthi ngithini. So u-analyze ini lapho because u-analyze into engekho. So ivideo engiyenzile nge-Immigration Act nge-statement esenziwe i-MK Party leya video ngiyenza after ngifundisise kahle zonke izincwadi ezikhishwe i-MK Party nge-18 December. I-MK Party nge-18 December ikhiphe izincwadi eziwu2 ezikhuluma nge-Immigration Act. Uyayizwa leyo nto? So ngayichaza kule video yokuqala ukuthi bathe ngaphinde ngayichaza neyesibili iletha ukuthi MK Party ithe ngase ngiyasho ukuthi mina ngithi. Uyayizwa leyo nto? Konke lokho engikusho lapho kumile akujiki ngisemi khona lapho kulento engishilo. Futhi ngikucizelele ukuthi istatement okufanele abantu basinake kakhulu yilese sikhiphe kamuva i-MK Party the last statement because bese siklarifya izinto ezithile okuwukuthi beziphakamisa ama question mark kule statement sokuqala yasiklarify i-MK Party kulesi sibili. Yini ke inkinga lapho? Mina ngicheme nestatement sokugcina esenziwe i-MK Party futhi ngizosimela leso statement leso. Ngithi angiyibambe la le video nje bengifuna ukucacisa just lokho ngoba kunabantu abaningi okungazi ukuthi mhlawumbe aba-understand ukuthi ngiubani mina futhi lezi zinto engizikhulumayo zivelaphi. Umfoka Mkhonza ke lo. Ngiyabonga kakhulu kwabasupporta le channel ngeqiniso nabala okuzongilalela ukuthi ngithini bese futhi benza lento okuthiwa i-constructive criticism. Bathini? Constructive nezingisi bafethu angisithandi ngenxa yako lo. Constructive criticism abazongicriticize constructively ngiyajabula ngabo. Kodwa beze la bazokhuluma into abangayazi kwabona. Abazokhuluma into abayikhuluma bengangizwanga kuqala ama-gangsters nabazothuka inhlamba futhi angiba entertain anginandaba nabo. Ngithake ngidlulise lo nje umfoka Mkhonza lo. By the way ngiyazalwa nge-23 December i-birthday yami leyo. So kulabo abafisayo ukuthi bazi ukuthi ngizalwe nini ngiyayiveza namhlanje ngizalwe nge-23 December. Unyaka ke ngizothula ngawo kwamanje but i-23 December i-birthday yami. Ngiyabonga kakhulu sohlangana ku video elandelayo umfoka Mkhonza lo. Thank you so much.